Sanibona ngiyabingelela umnguni umthando wabantu indoda engazalwanga indoda kwasephanda indoda kwasekhona isehlula amanye amadoda bakwethu ngizokhuluma nje nabantu bakithi ukuthi ikhona impande yoMnguni, ikhona impande yoMndawu, ikhona impande yoMlozi. Lezi impande lezi impande ezikhona mawufika esihlahleni uzoyimba uyayazi ukuthi yoMnguni ikhunga ngaluphi uhlobo, eyoMndawu ikhunga ngaluphi uhlobo, yoMlozi ikhunga ngaluphi uhlobo. Umlozi angifuni sikhohlisane ngawo ukuthi idlozi elaphila noma idlozi elukhokho noma idlozi elumkhulu. Umlozi idlozi esingasho sithi uma ubabamkhulu wayekade ephila enento asebenza ngayo, uma esehamba emhlabeni leyo nto leyo akade esebenza ngayo iyahamba nayo, futhi ngabe mazi iyafa nayo bese iyaphila ibe umoya bese kuthiwa umlozi lowo. Yingakho lento maye ibamba umuntu kuthiwa ikhuluma elokhuzeni, ikhuluma emadlebeni, bese kuba khona ethi mawungena endlini uzokhuluma ukhala amakhwele phezulu kuthiwa abalozi. Leya nto leyana uma esefa lo muntu esebenza ngaye iyafa nayo iphinde izoba yidlozi kwayona. Bese kuthiwa umuntu hlushwa abalozi, kunedlozi labalozi. Kunesihlahla ekuthiwa umlozi esisetshenziswayo uma unenkinga enjalo, kodwa hhayi ukuthi kusuke kuwumuntu owaphila la ekhaya waba umlozi, kodwa kusuke kuyini? Kuyidlozi lo muntu othile owashona kade esebenzisa lento. Manje-ke ithi inkulumo yami-ke abantu abaningi baye behambe behlupheke bethi bafuna umlozi, bafuna umlozi, kokunye badla amagobongo omlozi bawadla abanye, kodwa umlozi ungaxhumani nabo, ungakhulumi nawo ngoba usuke umuntu engayitholanga leya nto ubaba wekhaya noma umama wekhaya owayesebenza ngayo. Omunye uthola ukuthi uzalwa nje vele akazi lutho, kodwa bonakale manje lamakhwele ekhuluma naye, ekhala kuye, ewezwa. Lo wahambayo usuke engene kuye emnika lento ukuthi hhayi naye lento isebenza ngayo. Bese kuthiwa umlozi iwona ovala izinto, kuthiwa uMnguni iwona ovala izinto, kuthiwa uMndawu iwona ovala izinto. UMnguni yidlozi impela, umuntu owazalwa ephila washona, kodwa oyini? OwuMnguni, ngoba abantu abaningi kuthiwa sabanguni, sabenguni. Yinto le ekhona okuthi noma uthatha impande yakhona usukwazi ukuthi cha umuntu othile, kuzoba uMndawu noMndawu nawo futhi umuntu othile uMndawu ngoba sikhona isizwe samaNdawu. Kodwa ikhona impande ekwazi ukuthi-ke uma uyiphahla bese iyasiza-ke ilungisana. Kuyenzeka-ke ukuthi izinto zakho zonke ayilungi, kuphambene uMndawu, ayilungi into zakho, kuphambene uMlozi, ayilungi into zakho, kuphambane uMnguni. Sesiyakwazi ukukwakhela le mpande siyikhunge siyilande uyidle impande ngale kwey'gubhu, ngale kwamafutha, ngale kwani impande yakhona ezoqondana nalesi simo sokuthi wena ungenwe uMnguni, iwona ophambene, iwona owona into zakho, bese uyidla lento ihlambuluke kuwe. Uthola ukuthi ivala into zakho, ivala umsebenzi, uthi abantu bayakuthakatha, uthi uloyiwe, uthi kunjani, kanti unedlozi lakho nje liphambene nawe, liphambene nawe leli dlozi. Selidinga ukuthi wena ulenze njani manje? Uliqondise, ulilungise ngokwemithi yakhona nangokwey'mpande zakhona. Injululwazi-ke le esikhuluma ngayo, mhlawumbe abanye bazongayizwa noma bazothi akasidibane nayo. Cha, iyona nje injalo. Uma uyisukumele uyilungisa futhi iyakhona ukukusiza. Ngiyabonga kakhulu. 4 August no-5 August ngizobe ngiseGoli, Orlando West Extension. Ilapho ngizobe ngisebenzela khona. Engifisa ukuthi wonke umuntu mhlawumbe ofisayo ukuthi sibonane asizakale, cha engeza sizokwazi ukuthi-ke simlekelele, sizokwazi ukuthi-ke simsize noma ngabe yiphi inkinga obhekene nayo. Uma uke wafika sahlala phansi uzosizakala, ufuna ukuhlolelwa, ufuna ukwenziwani, uzokwazi ukuthi usizakale. Inkosi yomusa inibusise. Amen.